Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. My God. Jesus. Yabona nje mina nje lokathola ivangeli noma izinto ezakumjabhisa zenze kube ngathi kuba kuhlungu enyameni kodwa umoya wami uthi lizohlala lina ivangeli lizohlala lina ivangeli lizohlala lina Hey!
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wathi makambisandwa sami baba umlambo ngangibafakazi nabayazi mlazi ngathi bazalwana ngisoba insizwa. Hallelujah. Ngisoba insizwa noJesu. Hallelujah. Ngizofakaza ngoJesu ngifakaze ngithi kuyahlaleka. Hallelujah. Ngithi uSipho uyaphakama. Hallelujah. Hallelujah. Ngikamele Nkosi uJesu akenze. Hallelujah. Mina ngizwana abantu abasha kuyinkonzo yabo. Hallelujah. Jesus. Kube ngathi banethwe imvula. Hallelujah. Umuntu omusha ucaca umuntu omusha. Umuntu omusha. Akaza ujola ujolisi. Jesus. Ujolisa. Glory to Jesus. Siyobona la encaweni. Ngokuthothobala. Uma sengibiza ufakazi yasaba ufakaza. Ukuthi washizono. Ngiphethe ufakazi bakho ngathola umsebenzi. Mina ngiyazi wathola umsebenzi. uJesu yini ahlukanisa nayo? Uyithanda enhlizweni yakho ngoba khona into oyithanda wena uJesu ahlukanise nayo. Hallelujah. uJesu Kristu bayisefikile kunezinto ahlukanisa nazo. Hallelujah. Bese kugcwala ufakazi phakathi kwakho ukuthi uJesu Kristu umfike ngishe namhlalise ngishe ngenxa kaYesu hayi ngamadlami kodwa uYesu owadabula amazulu wehla wesemhlabeni wayabela impilo
engiphelele ngayo kodwa uYesu wangihlalisa ngentombi ngimbone lapha kimi ngihlalisa ngensizwa uyafakaza ngoJesu haleluya haleluya wena uJesu uhlukanisa nezinto bangcwele lesimshumayela la uhlukanisa umuntu nesono uhlukanisa umuntu namanyala uhlukanisa umuntu nogwayi notshwala nemkipito nemijolo nayo yonke into endulo bayihlozi nayo yonke into lo Yesu ophilayo Jesus akuhlukanise nokuba isigebengu akuhlukanise namanga umukade umama wendaba ophuzide ngamagama abantu emzini abantu uma isefikile uYesu uma isefikile uYesu Jesus ababasakwazi ngamakhelwana ngendaba ezimbi bakwazi izindaba ezinhle usukhuluma ngoYesu wadureni lokufakazela abantu ngoYesu awusenabo ubufakazi lithi silenkosi onendodana ngaphakathi kwakhe unobufakazi phezu kwakho konke lithi silenkosi samnqoba uDraco ngezwi lobufakazi bethu haleluya siyafakaza ngoJesu ake ube kancane nje ngamavesi amakhulu ngesampule enkulu ulokhu nje unqashaqasha ngamavesi ake nje ufakaze ngesimilo sakho ukuthi uJesu ufika unjani wena haleluya ake ukhulume ngawe nje ukuthi uJesu ufika unjani namhlanje unjani ngento kaJesu ngoba lokho yikho akusiwona amandla akho kodwa kungamandla Jesus. Hallelujah. Ayisama manje kufuthi iphema sto futhi ivuthe. Hallelujah. Beli inkosi yabasha kufanele yehle. Fanele ukhithesh. Yeah. Lokhu yephezulu. Hallelujah. Kubonakala bazihlambulula. Basahlambuluka nje abantu abasha kodwa. Amen. Masavula inhliziyo agcwele inhlambuluko la enhlizweni. Asikho kwabo ivulile la enhlizweni oyibekele khona inhlambuluko ethile imphakanyana la. Ikhaftini zinjani la enhlizweni? Hallelujah. Sikhona ikhaftini la. Injani imshado enhlizweni? Ikhona imshado esenhlizweni. Hallelujah. Bayigqishile. Hallelujah. Jesus. Nobe ngashaqasho kwazi phambili awakasho lutho enhlizweni. Hallelujah. Ayikho into sishilo. Kufanele enhlambulukweni. Enhlambulukweni. Wazi yokuhlabela umgqubagquba la ayikho nje into sishilo enhlizweni ukuthi hayi noma kanjani uye. Hallelujah. Enhlambulukweni. Hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Jesus. Siyahlanza bangcwele. Siyahlanza khona azokhonzeka kahle uThixo. Haleluya. Khona azokhonzeka kahle uThixo. Siyazi hlanza. Siyazi twelisa. Phela kulagcuma silohlela imnandi ivakele alibi imnandi bawugcwele izibi la enhlizweni. Haleluya. Okwesilohlela imnandi ivakele sigcuma njengabantu abancane ingoba la kumnandi esenhlizweni. Inhliziyo egcwele amanyala egcwele ukungcola ayibuzi ubumnandi bevangeli kodwa inhliziyo egcwele ukuzihlanza ehlanzekile ubuzwa ubumnandi ulala ubuzwa uvuka ubuzwa uhamba angiphathi bangunenkonzo ekanjena ke nje usuke ujahe kabi nje ukuthi kubiza ufaka mhlawumbe singakubambezela uyasha kwemanje Jesus. Hallelujah. Badabasha basisibami. Nginizwe kahle izolo indlela benisho ngayo phezulu lifakazelela ngalena ake nizoguma la phambi kwethu namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Hayi nizwe nihlabele impela ake nizohlabela lapha kwethu. Amen. Thina sidumisa uJesu ama people Hallelujah. Abahle kangaka. Hallelujah bazalwane. Amen. Engikuzele phambili yaxolisa ke umuntu nje waphiwa isipho sokufanela nje kufanele kube kanjena nje unathi uyama nje phambi kwabantu nje hayi afike ndawo bekafana phezona ngoba uyavuka bangibona abantu ngibona imphefumulo haleluya ngakafakaza nabahleka abazalwane ngithi mina emsebenzini bekuthi bakuyisande ngisebenza kuyisande ngifele ngibuka imoto ebaphaka emsebenzini ngibe kanje phambi kwazo ngangaka tshela ukuthi ukhuluke okunika umsebenzi wakhe lendlela lena ngibe phambi kwemoto kanje ngihlabe phakathi kwami la ngibo MC phakathi kwami phambi kwemoto
ngibe MC ngedwa phakathi kwami, ngifakaze ngoJesu phakathi kwami, ngiphinde ngibe umfundisi emotweni. Ayisindaba ubizwa uhlupha kanjani? Shubayza nje imoto, shubayza ihlahla enceke eshabalala. Amen. Hallelujah. Ngishumayele bangcwele ngicwala amandla. Kube ngathi ngiphambi kwabazalwane. Ngifakaze ngoJesu, ngishumayele phambi kwemoto. Hallelujah. Ngidumisa uNkulunkulu, ngibanjwa amandla, ngicwale inkwatsha emzimbeni, ngimdumisa yabazalwane. Lento iyahlupha le. Hallelujah. Ngekhaza amalokudani bekivale endlini nevesi, ngishumayeze mina, ngithandaze ngamandla amonke. Ngishumayele ngibheke odokweni, ngishumayele ngize ngithi niyezwani bazalwane. Hallelujah. Bese amen ngizakhela wona phakathi kwami. Bathi abazalwane, oh bese kakhulu phakathi kwami. Hallelujah. Bangivumela abanye, hayi bazalwane, mangabe ngu-MC ithi insizwa ishaya bakhwela intombi ililise, omama bakikise, bakikise phakathi kwami. Weyisho indaba. Hey Nkosi yami. Ubizo bazalwane. Lamangalisa uma sesixoxa kanje kuba ingane kwani into ebenzeka la kumina labazalwane eThekwini lapha edrobheni, ngihambe ngidumisa uNkulunkulu, ngishumele ngenhliziyo yami, ngiyasho umlomo wazi bazobuya ubhuti mina wathi hayi ngiyanothisa uhamba ukhuluma wedwa yazo nofana nami ngabe ngi-understand lona. Enye intombazane eyangapha eZimbabwe usister nje uAgnes wayethola ukubona ukuthi mayidlula engibona ngimile njalo ngishumela ngingedwa ize ngithi isandla ngizomandla waze wenza kumina wayi-introduce wathi hayi ngumzalwane ngisindisiwe nami ngikhonza la eThekwini, yazi ngijwayele ukubona nje ukuthi uyayizwa lento eyizwa phakathi kwakho, kuthi uyayizwa ngampela bazalwane. Uyayibona indaba evakele njani? So-ke bazalwane-ke njengoba sengingene lapha engingene khona bengaqondile bazalwane, bakhona bazoshumayela, bakhona bazokwenza inkonzo, kodwa mina ngizokwamukela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Kuthi abazalwane namukelekile. Hallelujah. Namukelekile bazalwane la endlini yokukhonza uNkulunkulu. Yeah. Ake nishayele izandla ukuthi nifikile. Hallelujah. Amen. Siyambonga ke uJesu bazalwane ukuthi nami ungithwalile ngisuke eKZN ngiza ngapha, nani wanithwala nisuke endaweni ngezindawo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu lana sinomfundisi umjwacu noma umjwacu basukele eMthatha baye eGoli kunenkonzo ebefana bakuyona, kodwa beza kule nkonzo le. Sanjelo bazalwane. Hallelujah. Hayi sanjelo bazalwane. Sibonga uJesu Kristu omama nokhaya intombi endala nawe mama nokhaya lapha emuva uphathi isandla ngoma wami. Amen. Hallelujah. Sinegabele lenkosi uJesu Kristu usukele kabenyanga wathalaza ukusala kule nkonzo weza la. Abanye baseza abanye. Amen bangcwele. Bayenza iKZN obamadlala nabazali bayenza basendleleni bazalwane. Beza kule nkonzo le. Osisiyolelo bani balosibonga nabazalwane obhuti ukwazi basuka le eKZN basiza khona. Hey ithandiwe bani. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Sinothanda besibazi ngamafoni lekhe bahlala koPantown eKZN. Nangu naye ukhona futhi ngazathi uzolele ehlabelele nje Nkosi yami siyamazi uyahlabela kayifihli. Mina ngeke baphethe umbhobho ngiyadalulana ke nje Nkosi yami ngingcolele. Uma nje uyifihlile nento zokudalula ikulanze phambili lakho abazalwane. Amen. Sibona uyenza phambi kwethu lento. Hallelujah bazalwane. Ake sishayele uNkulunkulu izandla sibonge yabo kakhulu iso likamoya. Sibonge ngomfowethu uSipho Ndlovu uGadeni. Amen. Hallelujah. Walenga ngasekugcineni kweKZN ngase mosizongena ibhoda yaseMozambique. Wangakithi abanye amazwi amhlaba yalingana. Asimshayele izandla. Hallelujah. Ibikade ishayela omama ngomlando ngekeyboard ngoba bahamba babezimvuselelo ngaleya mnyaka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele engalomzalwane. Amen. Egameni lenkosi Jesu nibona nje naye ufika wafaka isandla sefika izolangolali benza lo msebenzi ubona umuhle kangaka sibambisene. Amen. Hallelujah. Izandla lapho bazalwane.
kodwa inkosi yami ke ngakhohlwa kanjani umfowethu my brother uSandile Shabalala osewubaba uShabalala oshade losiswami egame usiswami haleluya usiswami bazalwane ngise ngazi abazalwane abasebatsheni nangu umuntu ayabazi hayi ngasoba matikwane nangu umuntu owenza ngasoba matikwane ngazi abazalwane abahlukahlukile egame lenko asesimshayisa haleluya egame lenkosi yethu Jesu Kristu asikwazi bazalwane akeni bekenyawo amen ngoba nazi abazalwane Yesu muhle bazalwane ngimazi kusewubrother wami ezongena egrupini lokufakazi ngimazi my sister nawangena kudala egrupini lokufakazi egameni lenkosi uJesu Kristu sinayo ngathi ngisasebenza ngikhuluma la ngishusha ubizo ngikhuluma naye ayashibaba umlambo umuntu uyasebenzela uNkulunkulu so support emsebenzini kaNkulunkulu nangu bazalwane egameni lenkosi uJesu namhlanje ngijabule ke inhliziyo ngijabule kakhulu ngizakubona ngamehlo egameni kaJesu sikhuluma ngamafoni haleluya nahlala phansi bangcwele haleluya bashada bazalwane umshado omuhle ongcwele amen haleluya phela shada umshado ongcwele bazalwane hayi umshado okwehlelisayo akufanele sikhwehlele ngasese sithi hayi khona Nkosi yami nje sifise lotho Nkosi yami kodwa ke sikhwehlele yabona nje inhliziyo ingamukeli so bazalwane ngithanda ukubonga kakhulu bazalwane ngomzalwane wethu la Ncikazi Inkosi umbamba njati ayakeshaya izandla manje haleluya haleluya bazalwane ngithashaya izandla ngoba ngiqala ukuhlangana naye ngahlangana naye kwenye group senoma mushoba eqala umprofet uMaziya ethi semandleni ngathi mangibona umzalwane othi mayiphendula aphendule ivangeli ngalendlela esishubana ngale kubufakazini noma mushoba ngimabuka athi ngeke baphela labazali group lena ngiyabadinga ngale bufakazini inbox eceleni ngoba nga inboxana mangibona into yakhe yaphila ngikuzwa la ngaphakathi ngasekhaya wena unento yakithi ngiyakuzwa uyavela uconfirm uyakhumbula uMaria amahlanu Elizabeth wagcuma umntwana enze amahlanu nawe uyakhumbula egameni lenkosi uJesu haleluya lento kumanhlangana kube khona into ekhahlela ngaphakathi haleluya uzumnandi uzumntwana egcuma uvele isho lo lithi wakini ke lo haleluya kwenza kanjalo bazalwane bangikhuluma noma manje asabonana nake Nkosi yami ke ubusisiwe uNkulunkulu ukuthi akafaki iprofile picture yakhe lapha ku WhatsApp wakhe akasayifake bazalwane akaveli nje lapha kodwa uNkulunkulu ke bazalwane usipha amehlo kamoya amen mina ngeke ngikhuluma kunabantu mina engihlangana nabo kumoya engakaze ngibabone ngamehla kanje engiqale ngibabone kumoya njengalabo Sitombulele kade batshela ukuthi nganibona ifero nifika phambi kwami kanje ngikhuluma nani amen kodwa sengibabone ezweni likamoya haleluya kwenzeka the same thing la kwamanje bazalwane ngisasebenza naye futhi amen ngibona sihleli naye endlini e1 yazi angayicabanga le ndaba ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi wakhe ongaka sihleli endlini e1 uma sihleli endlini e1 nabazalwane bakhona abanye engabazi inhlobo ngenhlobo kunekhehla elidala eliphethe ivangeli lapha phakathi engalazi indoda endala impunga leyabazali sethi umuntu wasezulwini lo yana iyakhuluma le ndoda ithi iyasifundisa bazalwane njengabantu baseklasini but yidlu nje engathi isawendi house kanjena naye uma sihleli iyasifundisa le ndoda ngisasebenza lo sikhathi Nkosi yami ithi le ndoda uma ngabe nibingelela abantu ngicela ukukhumbula ngisho lo mbono uma ngabe nibingelela abantu anothi siyakubingelela egameni lika Jesu Kristu isho njalo nje indoda endala ezweni lika moya haleluya bese ngithatha ifoni ngimfonele ngithi manje yazi angazi ngibone ngamehlo enyama angazi ngibone isithombeni kodwa ngikubonile embonweni haleluya kwasho ukuthi kuyikho bazalwane Nkosi yami kuthi uNkulunkulu makusakhulunywa uyunganaki nabazalwane kodwa mase kwenzeka
Haleluya. Ila uvuka khona ukuthi wayethena uNkulunkulu ngalesa sikhathi. Haleluya. Bese uza umuntu olakaphatha agxumagxuma jabula. Haleluya. Manje mina angisabi futhi angisenyezi ukuthi uma manje ade usister wami in Christ bazalwane. Haleluya. Angisenyezi ngalokho. Haleluya. Angisenyezi ngalokho ebangcwele usister wami in Christ. Haleluya. Ngoba sasifundiswa sinayo le andlu. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu basibingelela kanjani. Haleluya. Haleluya. Ingakho noma simila masibingela sisanibonani. Ninjani? Siyaphila, awuna siyaphila hlale phansi. Sisho kahle siyanibingelela egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Haleluya bangcwele. So siyambonga ke uNkulunkulu baningi angihlanganise nabo abala abaye bangafakaza bengangazi ngenyama engiveze ezweni lika moya. Haleluya. Abahlukahlukile oconfirm ukuthi abantu basekhaya sihamba indlela eyodwa. Haleluya. Eya ekuphileni kwaphakade. Nasemthini yenza kulo brother lo. Mncane kakhulu kumina kodwa uNkulunkulu into ayikhuluma emambula phakathi kwami. Ngaphele ngabona ukuthi lo ubrother wami in Christ. Haleluya. Kunabazali abaningi uNkulunkulu abambulile esihamba nabo endleleni avela confirm wakilo. Haleluya. Mama umthwaqa madoda. Haleluya. Hayi angifuni ukukhuluma kakhulu bazalwane kuningi abengiyakusho egameni kaJesu Kristu. Haleluya. Amen bazalwane. Namukelekile bazalwane. Haleluya. Ngithini bazalwane? Nakhuluma nthande nje. Ngithini bazalwane? Namukelekile. Awunisohlala limna. Diva. Awunisohlala limna. Wazalwane. Nisohlala limna. Limna. Awunisohlala limna. Awunisohlala limna. Dilo. Awunisohlala limna. Divane. Bazalwane limna. Awunisohlala limna. Awunisohlala limna. Awunisohlala limna.